Sangele into unkulu umpostoli udlamini egameni likaJesu usuke eMaritzburg egameni likaJesu ngikhonza kwakhe lapho ngifihle khona egameni likaJesu. Ubaba usekhandile bazalwane bashisa. Ngiyacela bazalwane ukuthi ngiphuzume nje izwi lenkosi bese amen. Kukhona lo othi mayehlabelela abazalwane siphuma kude kakhulu. Lo othi mayehlabelela mayibhesha lapha right inkundla kodwa mangijatshele ngiyacela mhlawumbe makwenzeka yesi ngiyabonga kakhulu. Khona lo mayehlabelela athi siphume ngamlesweni sithethelelwe isono uJesu namhlanje Sathane uzoyithela inkani. Amen. Nazi lo mhlali bazalwane uthini siphume ngamlesweni sithethelelwe isono uJesu namhlanje Sathane uzoyithela inkani. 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 Amen. Ngathembisa bazalwane ngokubuka. Amen. Mkhulu ngiyabingelela igama likaJesu. Konke ngiyabingelela igama likaJesu. Mfundisi uNxobo ngiyabingelela mama sekhaya lami. Amen. Ngiyabonga bazalwane. uNkulunkulu usama bazalwane. Ngazameka bazalwane ngale singahlonipha lokho. Ngibone uzanywa uNkulunkulu bese kuba nokuthi Nkosi ngabe sangelahlanga. Amen. So ngiyabingelela kakhulu kuyena. Ngiyabingelela umthandi wami ngibona bazalwane. Siyabingelela egameni likaJesu. Omama bonke gogo abantwana abancane sisibonke egameni likaJesu. Baba egameni lenkosi. Baba ngiyabingelela kakhulu sisazosizo hamba lude kakhulu nawe siyabonga. Ngicela sibheke izwi lenkosi bazalwane. Isaiah chapter number 43. Mangabe useduze komuntu okuphazamisayo njengamanje ngicela ukuthi umsuse eduze kwakhe ngoba lento ezokwenzeka empilweni yakho awudingi umuntu ozokuphazamisa. Kale bonke abalenkosi
Ngiya-understand abazalwane ukuthi uNkulunkulu ezosebenza empilweni. Uma ngabe uNkulunkulu ezosebenza empilweni yakho kakhulu, noSathane uyayizama indlela zokuthi uphazamiseke kulento. Kule move kaNkulunkulu bazalwane egameni likaJesu engazi ukuthi angangaba khona into ezokuphazamisa. Ngoba lento ezokwenziwa uNkulunkulu ayidingi umuntu ozokuphazamisa. Amen. Isaiah 43 bazalwane, ngiyathanda ukuthi ke uyibambe mic yakho ozobe engifundela bazalwane. Siyabonga bazalwane. Namhlanje ke Amen. Cishe le uthatha le. Angithandi into ezophazamisa lolu hlelo lamanje. Ngoba serious. Isaiah 43 chapter number 43 verse number 15 kwehla 15 kwehla uya ku number 21. Alibonga igama lenkosi. Ngiyacela ke namhlanje ntambama bazalwane ukuba umlomo kaSimakade. Alibonga igama lenkosi. Ngicela nje ukuba umlomo kaSimakade, and if ever uNkulunkulu ekhuluma akakhulumi mahala. Alibonga igama lenkosi. Siyabonga kakhulu. Ngicela ngimfundise ukuthi ingabusaba soft manje ngoba izofuna si-relax kanti manje asirelaxanga. Ngathi nje ingaba ngale ndlela dushaka ngayo ngephutha. Leli yaphutha elivele eqaleni awuliphinde ngamabomu ke manje. Amen. Konke emnandi oyishaya ngephutha ekuqaleni emini ishaya ngamabomu ke manje baba ngiyacela. Yes. Ngiyokukhuluma kaNkulunkulu namhlanje ebusuku egameni likaJesu. Asibhekene ngezinto enkosi. Tshela umakhelwane wakho ukuthi uzokhuluma uNkulunkulu namhlanje ebusuku. Ayibonga igama lenkosi. Tshela nje umakhelwane wakho ukuthi uzokhuluma uNkulunkulu namhlanje ebusuku. Ayibonga igama lenkosi. Amen. Siyabonga uNkulunkulu. Bazalwane, khona isikhala esilana, khona isikhala esilana. Ngicela sivale masisha. Ngoba lesikhala lesi sizo amen. Khona umnikazi waso umuntu nje ohlala lapha naso isikhala labazalwane. Ngiyakucela umpostoli uhlala la. Khona esinye esinayo isikhala uhlale la egameni likaJesu. Angizwani nezikhala. Alibonga igama lenkosi. Angizwani nezikhala egameni likaJesu. Yes, iyazwakala ke bazalwane. Ngizwa amandla amangalisayo namhlanje egameni likaJesu. Asikhulumeke ngezwi lenkosi. Isaiah chapter number 43. Alibonga igama lenkosi. Isihloko sakhona sithi ukuhlengwa kuka-Israyeli. Alibonga igama likaJesu. Isihloko sakhona sizothi ukuhlengwa kuka-Israyeli. Kodwa ke mhlawumbe la siyakhona isihloko sale ncwadi esikuyona noma le ndaba esikuyona sizothi uSimakade uzakwenza okusha. Umakhelwane wakho ithi uSimakade namhlanje uzokwenza okusha. Alibonga igama lenkosi. Bazalwane, ngizwa amandla amangalisayo. uSimakade uzokwenza okusha. Alibonga igama lenkosi. Lento lentsha ezokwenza uSimakade ayidingi nomuntu oseduze kwakho ukuthi akuphazamise. Alibonga igama lenkosi. Mutshela ukugcina ithi uSimakade uzokwenza izinto ezintsha empilweni yakho. Namhlanje ngizokwakhiwa uSimakade. Namhlanje uzoqala kabusha uSimakade. Namhlanje uSimakade uzozamazamisa impilo yakho. Ngomqoqela umakhelwane wakho. Namhlanje ngizosuka la ngiyala ngiyaphakama ngamandla egama lenkosi uJesu. Unamandla namhlanje amangalisayo kule ndawo. Ngisakhuluma nje bazalwane, ngizwela amandla nje amangalisayo. Ngisayikhulumela nje, ngizwa umlilo agcwele ngamandla kule ndawo. Sabani kodwa kuthi angigijime ngibeke izandla, ngiphumele ngibeke izandla ngibonga lenkosi. But asiyezwini lenkosi. Isaiah chapter 43. Isihloko sakhona uSimakade uzakwenza okusha. Ayibazalwane, mina kama ndawo izolo khohlwe, owasemini khohlwe, owanyakudlule khohlwe, yonke into khohlwe, kodwa namhlanje uSimakade uzokwenza okusha. Noma bethiwa uyagula khohlwe lokho, manje emva kwale ndaba uSimakade uzokwenza
okusha sizothola izinto ezintsha kuSimakade. Ushonto nako lokho ukwenza izinto ezintsha. USimakade akuyena umuntu omfudumeza, unakho ukwenza izinto ezintsha. Oh yes. Osho manje uSimakade umhlengi wenu ongwele kaIsrael uthi alibongikho zonke engizoyikhuluma la ayisiwo umpostoli kodwa uSimakade uyakhuluma uthi alibongikho lenkosi. So noma uthi uyakhuluma ngaphandle kusasa masekwenzeke izinto ezintsha empilweni yakho ungasho ukuthi umpostoli wazenza. Wathi uSimakade wakhuluma wenza. uSimakade uNkulunkulu wakho uthi namhlanje ngizomandla bazalwane amangalisayo, amandla amangalisayo. Verse number 14 uthi usho kanje uSimakade umhlengi wenu ongwele kaIsrayeli uthi ngenxa yenu ngithumele eBhabhele ngiyobehlisa bonke ababelekileyo namakhaledi ngemikhumbi bememeza ngenjabulo. Verse number 15 mina nginguSimakade ongwele wenu umdali kaIsrayeli inkosi yenu. Singaba ngenyama sa bazalwane ngisho lento ngoba ngifuna sibambisane kulento engizokhuluma ngayo la bazalwane. This is inkosi uverse number 15 mina nginguSimakade ongwele wenu alibonke lenkosi umdali kaIsrayeli inkosi yenu. Alibonke lenkosi nami magama namhlanje ebusuku okhulumayo namhlanje okhuluma ngephimbo likampostoli uNkulunkulu ongumdali wenu inkosi yenu namhlanje iza nomyalezo omusha empilweni yakho. Verse number 16 uthi usho kanje uSimakade odala indlela olwandle. Abazalwane ngicela ukuthi ngiphinde usho kanje uSimakade odala indlela olwandle. Alibonke lenkosi uyakhuluma uSimakade odala indlela olwandle ngamagama wenza indlela la ingekho khona. Alibonke lenkosi sizomemezela namhlanje empilweni yakho kuzokwenzeka indlela la ingekho khona. La ingekho khona kuzokwenzeka indlela la ingekho khona. Uyahleleka amagebhugebhu wenza imangaliso, uyangena uyafohla uyavula uyavala uyinkosi namandla uJehova uNkulunkulu wenu. Sisakhuluma mina ngathi mina ngiyinkosi wahlobo lisimanga namhlanje siyayiqhuba sizomemezela uJehova uNkulunkulu wenu uzokwenza indlela olwandle. Zenene mahane masuka na zina ya halimanda manta libakota. Namhlanje uzokwenza isimanga uSimakade uzokwenza indlela la ingekho khona. Alibonke lenkosi uSimakade uzodala into la khona ungacabangeli ukuthi ngayidalwe. uSimakade uzoveza izinto engakaze zacatshangwa ukuthi sizoSimakade uzozamazamisa impilo yakho. Usho kanje uSimakade odala indlela olwandle nomkhonto emanzini anamandla. Alibonke igama lenkosi. Uverse number 17 wakhona okhipha izinqola zempi, amahashi, impi namaqhawe kulale uyaca kanye kanye kungabe kusavuka kuqishwe kuqinywe njengentambo yesibani. Namhlanje ngizokhuluma ngoSimakade wenza imangaliso abazalwane. uSimakade okwazi waphonsa ihashi olwandle kanye nenkweli yalo kanye nobonke abantu ababetha
u-Israyeli ngenhloso yokumbulala uyamemezela namhlanje uSimakade uzokwenza izinto ezintsha empilweni yakho. Ucisha izimpi, ulala yonke into ngesikhathi esiyi-1. UNkulunkulu yena ukucisha ukunqoba izitha zakho kuyena kuyafana nokucisha ikhandlela. Ukunqoba izimpi zakho kuSimakade kuyafana nokucima ikhandlela. Yabona makhulunywa ngokucima ikhandlela yinto engadingi namandla, edinga nje uvele nje ucima ikhandlela. So uSimakade uma ehlula izimpi zakho uzihlula kalula njengokucima ikhandlela. Ngizomemezela namhlanje ebusuku ngizothi uSimakade impi yakho uzoyihlula njengokucima ikhandlela. Njengokubamba intambo yesibani. It's a new day. Njengokubamba intambo yesibani bese yacisha. uSimakade uzoshintsha into zeminyaka namhlanje iminyaka eminingi udonsa nezinto. Namhlanje uSimakade uzocisha njengentambo yesibani. Izinto ezinkulu ekade zazilwa kwaze kwathiwa soze wadlula kuzo, namhlanje uSimakade uzocisha njengentambo yesibani. Uyinkosi enamandla engcwele. Inkosi enamandla engcwele. Ahlale phansi bazalwane silo kuhle qhubeka verse number 19. Bengifuna sibambisane sihambe ndawonye. Ngizodeclare namhlanje. Declare namhlanje. uSimakade uzocisha izimpi zakho njengokucima isibani. Verse number 18. Verse number 18. Yeah. Ningakhumbuli izinto zakuqala, ningazingi ngezindaba zasendulo. Angiphethe bazalwane. Because uSimakade njengamanje icisha imali. uSimakade njengamanje lento azoyenza mprofethi idinga ukuthi emva kokuthi ayenzele uSimakade ningabe nisacabanga ngezinto zakuqala. Lento le uNkulunkulu azoyenza idinga ningabe nisacabanga ngezinto zasendulo. Ngoba namhlanje uSimakade uzoqala izinto ezintsha empilweni yakho kusukela kusasa noma maphuma la. uSimakade uqala izinto ezintsha. Bese ngicabanga izinto zakuqala. Ningacabangi ngezinto zakuqala. Bese ningacabangi ngezinto zasendulo. Ezinye zezinto ezisibambile sibanjwe izinto zasendulo. Ezinye zezinto ezisibambile sibanjwe izinto esafa kwakuzo abantu basendulo. Ezinye izinto esikhule kuzo zasibapha siboshwe izinto ezabanjwa zisuke endulo. uSimakade namhlanje into ezoyiqala izodinga maseyiqalile bese uyakhohlwa izinto zasendulo. Noma bethiwa bakhulunywa bathiwa lapha ekhaya kakho, lapha ekhakini, lapha kuwe nje akakusoze kwenzeka into ethize. uthi uSimakade namhlanje uzoqala okusha bese uyakuwa okwasendulo. Bazalwane. So there's something bazalwane ekenziwa omunye okwakumele asizakale ngelinye ilanga. Okwamele asizakale ngelinye ilanga. Timshumayela uJesu enamandla esiza. Emthanda uJesu embone namandla. Kodwa yinye into yamama waze wafa wangafela kuye. Mayikhuluma uthi bathi ngiyamthanda uJesu wakho. Kuba ngikile ekhaya ngiyinkosana. Sejake inkosana ekhaya ubaba engasekho yimina ophatha umkhonto. Siyabona bazalwane izinto zasendulo ziyakwazi ukwenza uphambane nezinto ezinamandla. So yena iyaphazamisa lento iyaphambanisa lento zikaNkulunkulu umkhonto. Into
wayabamba yena nempilo yakhe waze wafa wangafela kuJesu wabanjwa imbazalwane umkhonto nomkhonto uma ehambe ekhuluma ngawo kuthathu kudala abantu akhuluma nabo kukhona omunye wakhona osabantshontsha wabasebenzisa against yena kodwa yena akawuthathi uJesu bengamkhonto. Uma ngabe uNkulunkulu esesebenza ngendlela athanda ngayo kumele nikhohlwe bazalwane kumele nikhohlwe izinto zasendulo kumele nikhohlwe izinto zasendulo khohlwe qhubeka mntwana wemnandi. Verse 19. Yeah. Bekani ngiyakwenza okusha kuyoqhamuka manje angithi niyakwazi na? Bekani sengizokwenza okusha kuqhamuka khona manje niyakubona na libonge igama lenkosi. Usimakade uNkulunkulu wenu uyakhuluma uthi wesosiba phela ngizokwenza sesoqhamuka okusha khona manje uyabona yini lokho ugcina sevula indlela lwakhe yabona bazalwane ayike ebuhlungu njengokuphila impilo enabalandeli abaningi abaziyo abashaya izandla ukuthi awusoze waya ndawo ukuthi awusoze wanyakaza awuyilutho uphelile ayikho indaba yakhe but ususimakade namhlanje into azoyenza nasolwandle olugcwele uzokhanda indlela lakhona ungakaze wacatangwa ukuthi ngakhona umuntu angahamba ngakhona umuntu angaphila uthi ngizodala indlela ngayingekho khona ngizovula indlela olwandle andibonke lenkosi bazalwane njengokuthi ungakuze ukwazi ukuhambe emfuleni edamini angakini engcolile uthi usimakade yena namhlanje uzokwenza ongaphezu kwalokhu awukuhlula uzodala indlela olwandle andibonke uthi akini namhlanje empilweni yakho usimakade uzodala indlela olwandle noma bethiwa akwenzeki but namhlanje uNkulunkulu wakho uzodala indlela olwandle noma kuthiwa kade wawuzama ngenzeki namhlanje owakho uNkulunkulu uzodala indlela olwandle. Haleluya. Namhlanje kunamhlanje bangabe wayidala indlela abanye nakubona uzoyidala bakuthi wakwenza abanye namina uzokwenza namhlanje lokho asakaba yikho uzoba yikho namhlanje. Zelana namande ndondo zapilate lento yendlela efane yenzeka kamnandi bazalwane ngoba ishiya abantu ababheke ulwandle kubonakale kudaleka indlela nje olwandle nje wenzeke kanjani ngoba usimakade wenza into engakaze yabonakala yena kanjwana usimakade uyayikhanda indlela yena sebumnyameni usimakade uyayidala indlela. Namhlanje ngizokhuluma ukukhuluma kwasimakade into ezokwenzeka namhlanje yilento ongakazi uyicabambe nawe ngeyakho impilo yakho mayihanda masaya ukhona into usimakade kumele yenze empilweni yakho kulabathi inkinga yakho usimakade uzobanjwa yilento yakho yongafuna ukukhohlwa izinto zasendulo sapali masukata namhlanje zama engqondweni yakho uzosimakathi akwenza into enhle empilweni yami lento bekade ngiyizolo namhlanje awuyishintshe ngendamanda masukata. I feel like preaching like never before because namhlanje it is a new day empilweni yakho uNkulunkulu akakhulumi into engekho uNkulunkulu akhona onamandla abayo omile kusebephakade. Ngifuna ukubona ukuthi bakhona awukuthi uyanafanele ubona ngafuna namhlanje. Ngifuna ukubona ukuthi awuNkulunkulu afulile ubona ngafana. Ngifuna ukubona namhlanje athohlabelelayo uyathulisa ney'vunguvungu ney'phepho ziyamlalela. Ngifuna ukubona namhlanje ukubana kukhona wahlisa namhlanje asuphuma yini
Zenana namazene. Namhlanje kunamhlanje mhleze ngisho lento ngimebeza ukuthi umuntu obulala wena nomndeni wakho yena akarelaxing naye. Umuntu obulala wena nomndeni wakho asile njengoba wena ulokhu. Umuntu obulala wena nomndeni wakho akarelaxile njengoba wena unjani urelaxile. And umuntu obulala wena nomndeni wakho njengoba kuthiwa ukhithekile wezokalamba namhlanje ngo-12 yena uzobe bulala wena. Emanana ngifuna ukubona namhlanje ukuthi balaba abangagqoka ebusuku bebulala abanye bengena emagcekeni abo. Ngifuna ukubona namhlanje ukuthi abakwenzayo ngeke nihluleke namhlanje. Namhlanje usuku lokuthi ozokanyathela egcekeni lakho simfike kusasa egumbini. Usuku lenkosi ngoba ngabe kuthiwa khona ithumelayo uyofika yena azoyikhuluma. Asikhonzi yena uNkulunkulu oyisithutha, sikhonza uNkulunkulu izinkosi uJehova wempindiselo. Ayamzana uNkulunkulu athulakise uNkulunkulu lo aphindiselayo. Mantamika pale baso angeke ufe. Sikhona nomphongolo kaJehova. Endele ahana sai. Sakami mama damasika. Namhlanje kunamhlanje. Namhlanje kunamhlanje. Namhlanje kunamhlanje. Namhlanje kunamhlanje. Khona into eyenzayo oqala uvula indlela olwandle. Oqala uvula indlela yokuphezela. Mnandi mfundisi nekwenzayo zikhala kamnandi. Amen. Zikhala kamnandi. Ihamba namandla amangalisayo. Amen. Okokuqala uvula indlela bazalwane. Thana mina. Alawuthi mina. Angivimbele. Alawuthi mina. Angithakatheki. Nikhona bazalwane. Alawuthi mina. Namhlanje usimakade udala usha shamani mathai. Ngoba bazalwane sesikhathele ukuhopha ubayibaba abantu. Kunabantu abaphilimpilo engenaphumelela kodwa bajatulisa ukuthi basimisela impilo yethu. Namhlanje usuku lomsebenzi kaSimakade. Now, ningakhumbula izinto zakuqala, ningazindli nezasendulo, bese ethi bhekani sengizokwenza okusha uqhamuka khona manje. Ngibona yini? Yebo, ngiyokwenza indlela ehlala. Awuphindele ake ngisho. Yes, yebo, ngizokwenza indlela ehlala. Verse 19. Bekani ngiyakwenza okusha kuyoqhamuka manje, angithi niyakwazi na?
Yebo, ngiyakwenza indlela ehlanu. Awungancane mntwana. Yebo. Ngiyakwenza indlela. Yabona ngalento kaNkulunkulu injani phela? Yebo. Ngizokwenza indlela ehlanu. Yabona lesimanga ukuthi kuyokwenzeka kanjani lokho? Usifade yebo. Ngizokwenza indlela ehlanu. Ngiyongena kanjani mina lapho sishonade yebo. Ngizokwenza indlela ehlanu. Ngizokwenza indlela ehlanu. Okwenza indlela isikhathi esimakade manje la khona uma enza indlela ehlanu esimakade isuke ingasenawo ama-limits. Isuke sengekho izikali ngesiZulu ama-limitations ngesiZulu imikhawulo. Amen bazalwane. Uma ngabe usimakade esenza umsebenzi wamandla isuke singasekho imikhawulo. Yimiphi imikhawulo? 1 ukuthi uzalwa ngubani, 2 ukuthi unani, 3 ufunde waqinaphi. Usimakade esenza umsebenzi wamandla esenza indlela ehlane ebazalwane khona bazalwane usungena ungakhwazanga. Kunabantu sebangena emasipala manje ngaphandle kokuthi bahamba naliphi iqembu, ngaphandle kokuthi bakwazile, ngaphandle kokuthi bafunde babe ngaphandle nje kokuthi bayini bavolontiya kanjani bazongena nje. Usimakade uyayivula indlela efana namhlanje. Kunabantu namhlanje abazobizwa nje ukuthi abizwe emsebenzini nje akade awaplayela azokhona. Ngoba namhlanje usimakade uzovula indlela ehlanu. Bazalwane, kwangazi ukuthi kunabantu ababhala amafoni manje bazothi bawavula kube ngena imessage abakade bayilindele. Usimakade uyayivula indlela ehlanu. As I am preaching manje kunento usimakade abhizi nayo empilweni yakhe. Kukhona impendulo yakho ebabe ngamashanda. Kukhona osondela naso kusasa. Kusasa kukhona lo oza nempendulo empilo yakho kusasa. Usimakade uyayivula indlela ehlanu. Siyanqoba sidlule ezintweni ezinzima njalo sidlule ezintweni ezinzima kodwa njalo sokala iphethelisha kusasa bazalwane banitumiso zobikhole komunye nomunye bazayitumiso engasoze bakhona umuntu wazi uyikhaza ngoba usimakade uzodala indlela ehlanu manje tawucedela nami ngapha sengikhamba manje ngiyakhala sekuhamba. Verse number 20 sasekusho izilwane zasendle ziyakudumisa. Imani izilwane yabona ke manje baba uthi uNkulunkulu ke izilwane phela lakho mhlambe ibheda ngazi uthi sima izilwane zasendle ukhona into eziyenza manje ngoba lento ezokwenziwa inkosi intsha and lento ezokwenziwa inkosi izodala izilwane zishintshe indlela yokwenza kwazo. Awuphindele ngoba ngibheka la izilwane zasendle ziyakungidumisa, amakhanka nezinto, ngokuba ngiveza amanzi ehlane nemifula ngicela ukuphinda bazalwane ngifunde ngaleli iBhayibheli lesiZulu phaqa. Amen. Ela iBhayibheli lesiZulu phaqa bazalwane lithi
weNkulunkulu wami ngiyabonga. Izilwane zasendle, izimpisi nezinhle kuzongidumisa ngokuba ngiveza amanzi ehlane nemifula kwahlongasibi. Namhlanje uNkulunkulu ikazoyenza empilweni yomuntu nomuntu. Kunabantu abengacabanga ukuthi bangadinga usizo kuwe bathole. Uthi simakade manje yena izilwane ebezingaboni isidingo sokumdumisa zizomdumisa ngoba uyokhanda usizo la lungekho khona. Namhlanje ngiyamemezela I declare empilweni yakho liyana yafi yene amanye. Ngizomemezela empilweni yakho namhlanje uzoba usizo abadelelayo. Ngobusimakade uzobenza bamdumise ngawe. Uzovula indlela ehlane akhanda umfula nakwathume. Siyaqoqa sikhule ezintweni ngezitho sengizothandaza manje. Siyaqoqa ngicela ukuqhubeka nawe mfundisi ngoba ngizokhulumela phezu kwayo. Usake wabona Nkosi, usake wabona uma ngabe kukhona nje umuntu ekumebheka acabanga ukuthi akasoze wathola usizo kuwena. But uthi usimakade namhlanje kunabantu abantu bobabheka ubona ukuthi awusoze wathola usizo kuwona. Uthi usimakade uzodala indlela yokuthi babe usizo bona bese labantu bebedelela wena badumisa usimakade nawe. Kodwa ngithi mase usimakade seyenzile lento empilweni yakho ungaphakama. Uthanda maseyenzile lento ungabe usuphakamela laba abantu ukuthi mina ngangilamba ngangihleba ngangidelela ngoba usimakade lento azoyenza uselipopolini kusafuna manje phenduka manje uzobosi ngoba lento azoyenza ngeke ngize ngaphakamela. Ngoba namhlanje izoqashuka izibopho uzokwenza yonke into ongazi uyicabanga namhlanje. Kodwa bese inkosi sikwenzile lokho ungaphakamela abantu. Bese udinga la Karang phansi madoda manje. Serious time. Yes. Yali best doctrine bazalwane. Doctrine. Kuliqiniso ukuthi kukhona abantu ongasabatshela inkinga zakho ngoba usubona ukuthi uyisidina kubo.
Kuyiqiniso ukuthi wena uphila wedwa nje hayi ngokuthanda. Usubona ukuthi sewahlupha abaze kwanele. Kuyiqiniso ukuthi kahle wena awuyena umuntu othanda ukuphila yedwa. Kodwa uphila wedwa ngoba usuze wacacela ukuthi laba abanye bakubona isidingo. Umuntu usebika usizo usambingelele. Ngokuyazi emva kokumbingelela kwakho kukhonto ezoyicela. Uthi usambingelela athi singaphila kanjani? Hey imali azikho. Ukuze ningazoya nje kulento akwazi uyiyo. But namhlanje bazalwane uNkulunkulu uzokwenzela abantu abanjalo kube yibona abafuna isizo kwena. And uma sekunjalo uphakamele abantu. Noma kuthiwa endaweni waziwa ngengane yakho ehluphe wonke umuntu, ubone unomakhelwane obathandayo ngenhliziyo kodwa manje awusakwazi ukukhuluma nabo ngenxa yengane yakho ngesenzo nje esithile. Because akubona bonke abazali abanenhliziyo ezimbi, kodwa ezinye izinto zikhathwe iy'ngane zomakhelwane bethu. Sometimes kunabantu abangasangeneli, abangasakufuni kodwa wenza ngalutho phatha ingane yakho. Namhlanje bazalwane kukhona uNkulunkulu azoyenza. Uzodala okusha. Uzokubona ngomakhelwane wakho ongakukhulumisa ikusasa lokusayo ukuze la uyena oqala ozokukhulumisa. Kusasa la kuzoba khona umuntu wena futhi mawuthanda khona uzobona ukuthi uNkulunkulu wona umbona umakhelwane nenjani kuyiphasika. Uzokulandisa nenkulumo kade afisa ukutshela yona. Sasa kuzoba kukhona abantu la abazofakaza bathi umpostoli Ntayishizolo ngibona isimanga. Yeka laba abagula abazophila manje kusasa bazobethu uNkulunkulu bathi ngiyakubona lokho. Bathi khona bazothi hey ngikhulume nomuntu waze washo into ethi bese ngazi uzobuyela kanjani kuwena. Bese ngazi kuba kanjani. Bese ngazi Nikhona bazalwane namhlanje kunabantu esibadingayo. Kunamanje kunento eziphiphile. Wena ukelisibakade uyabreaka. Nakuthi abantu bakhe abakhethile. Yonke lento ezoyenzela uNkulunkulu zisibe ngenyawo uyoyenza kubantu bakhe abakhethile. Emini isikhuluma isimanga ngathi sonke asibingelele kuye. Entambama ezokwenza khona. Somhlanje iblesikapina uze abantu engizena engisidalele bona ukuze bamemezele udumo lwami. Yonke into azoyenza uzoyenza kubantu asidalele bona ukuze bamemezele udumo lwakhe. Kusukela kusasa, kusukela manje. Maze ukuthi kukhona abantu abazofika amameseji empilweni yabo yonke emholini yakho. Kukhona amameseji kunabantu abazokhulumisa kunezinto ezinto ezizokwenza bazalwane. Impilo yakho ayiboshwanga kuphela uSathane, iboshwe nabantu ongasazwani nabo. Ngoba inhliziyo nje iyakwazi ukubopha impilo yakho ubopheke nje. Akekho umuntu ophumelelayo ngenxa yalabantu ophambene nabo. Ayikho into enhle abayifisela wena. Namhlanje kunamhlanje uthi angikupheli iphasika. Kunabantu abazonikela lapho ngoba usibakade into azoyenza empilweni yakho. Abanye bayothola imisebenzi emisha. Usibakade basenze lokho. Izintweni ezinzima usibakade ngoba lapho bakwakhona yilapho utholwe khona. Angikhumbula usuku lomphostoli. Ngangifowelanga mina kodwa nibuyenise la. Ngoba mina kuthiwa ngikho kodwa nibuyenise la.
Kodwa lokho kulula nje kuzokwenzeka kusasa nibuye nizofakaza lapha. Okunye njengalokuphela kwamaholide ephasika. Usho ukuthi uyayidluleza wena awufuni umsebenzi. Mazumulo yabazoyisebenza. Ngiyathandaza manje. Ngifuna ukuthandazela omdala okade abulawaze wagceke ngisaqasheka. Ngiphinde ngithandazele lo omncane owafundela umacabanga. Ngiphinde ngithandazele lo ongakaze azaqala ukufunda. Ngoba lento yesimakade uthi usimakade uzodala indlela ehlale. Yilo omdala othi mase ngingaphezu kwa-45 angisaqashwa. Ngifuna loyo nalo othi hey ngafunda ngaze ngayeka ngazama lokhu ngayeka sengibheke noma yini engaqhamuki. Ngifuna nalo ongakaze azaqale ethe ukuphuma kaMeshiki ba. Bese ngiyalaba abagulayo. Bathi kubuhlungu-ke ukuthi laba abagulayo vele bayibona laba abafuna ukuthandazela ngemisebenzi futhi. Bahlukile bafuna ukwahlukanisa, bafuna ukuthi laba abafuna ukuphila nje abazengala, laba abemsebenzi nje bayinkinga, laba emsebenzi abagulayo babodwa into nje ikhombo. Alibona into ikhombo bazana, ikhombo. Namhlanje uNkulunkulu uzohlukanisa, ukwazi ukuhlukanisa umoya nomphefumulo. Uthi bekhuluma ngokuphila kusasa ithi phela nje amaholide ephasika bathi wangathi khonto ekadekayo. Khona izinto engicacelayo emthandazweni. Khona izinto ey'khulunywayo edolweni. Ngiyawuthandaza nabathembi. Hallelujah. Put your hands on the hands before me. Shalom.